Ngibingelela ey'ndlini zomsakazo masakazo nje usungena sikujabula uthula noma sikiya ngengoma. No, uma bethi ngisabawela ukuba umsakazi basho ingoma. Ngisho yona yini yawethu uzuyibona nje yabo le imfanelo kwesikhathi ukuthi mecula into ayifisayo phela. No, kahlahle kucikoziwe lapha. So uma ngithi ngisabawela ukuba umsakazi ngichaza ukuthi ngiyafisa ukuthi ngibe umsakazi so that ngizokwazi ukuthi ngitshela abantu ngomuntu wami engimthandayo usuku nosuku. Isilapho manje. Yeah, ilapho. Isiku Valentine. Yeah, ithayibele lapho. Ithayibele lapho. Igama le limit indaba ngoba uyilimithanga. Wena ulimit kodwa mase ngibuza ucula ya limit ayisebenzi lapha. Ngihlezi ngichaza ukuthi kunalento ekuthiwa limited edition. Oh. Yeah. Ilapho mina ngithatha igama ngalibeka nje kanti limited edition into engatholayo nombani. Uthi makudayiswe 3 seyivaliwe. Yeah, kunjalo. Uthi uyafetha sorry. Yeah, kunjalo nabahleli bemicimbi bazi ukuthi ngi-limited edition. Unalo uthukana lokuthi igama lakhe alisebenze umuntu akazi mefuna ukuthi ufunani. Yeah, kunjalo nje. Usho kanjani abahleli bemicimbi? No, sengishelo ukuthi ngala noma ngesikhathi noma ukuthi umcimbi unjani ubhekani uma sikhuluma nje ngezomnotho ngezimali. Indaba ila. Yeah, indaba isemali. Indaba yikho ekutheni kube khona abantu abanye izinga lingakanani izinga isikhathi singakanani ilaphele kakhulukazi. Yeah, ngoba phela mamdudu ufuna uzazi ukuthi uyasebenza nokuthi abalandeli sebekubeke iphi nokuthi mase kumele uqasheke kanjani. Yabo, so angikwazi ukuthi abalandeli befike bengishayisa amamiliyoni more than 7 bese kukhulunywa ukuthi ngizoqasheka isinoma kanjani. Yabo. Limit. Indaba sekuthena usuka apha ekhaya nibangaki hamba kanjani khona ofisa akwazi lelo hlangothi lapho. Ekhaya ngisuka eNkandla eMahlasha Mnyama kwesikanqama lesigodi. Ngizalwa ke uMamhlongo ngeke ngimbize ngegama. Ya ngeke ngimbize ngegama ngizalwa nje uMamhlongo wakanala. Yalaza lesikole lakhe yalaza lasekhaya kodwa wasebenzisa. Ya kunjalo ngizowasebenzisa. Kanjalo futhi nelika baba ngeke ngize ngimbize. Uthini wena? Yeah, impela. Mawufema home affairs la kanti abazabantu uthi fundani lapho ubhalwe phansi. Ngoba ngibhalile lapho phansi. Kunjalo. Ngicela ukuthi igcina la emculeni ukuthi ngisho umuntu omdala sikwazi ukuthi simbize ngegama. Umuntu mase yibonge lasho ukuthi ngasho mina abantu wazalo bani nalapho sekuyalumela. Yeah. Like kula emculeni sikwazi khona ukuthi ayisithi ubabuthokozani langa yabo. Because we-brand vele manje yabo. Siyakwazi ukuthi simbize ngegama because vele ngokwesimo somculo. Yeah, uyaziwa. Wazi wayihlaziya kamnandi yazi. Okay, kulungile ke ake ngisho la ngiyafisa ukwazi kakhulukazi makusemculweni uyayibhalela wena. Hayi ngoba ukhuluma uyaqeketha. No, ngiyayibhalela impela. Hayibo, usuhlale phansi wabuka lento ayibuka athi manje na ihamba kanjena. Yiphi ingoma othi ngayibhala ngathi mangiyibhala ngakusesimeni esithile kodwa yathi mayingena yaphuma kamnandi. Kufana nalethi Deba umdali ngisacela ubambe ifoni ngifuna ukukhuluma nomama wami. Ingoma ke leyo engayibhala but nginabo abazali baphelele but ngenxa ukuthi sibhalela umphakathi noma sibhalela abantu siye sibe kuleso simo leso umuntu asuke kusona senzele ukuthi sim accommodate umuntu akwazi ukuthi ingoma mayilalele naye ebe naleyo feeling leyo yabo kwesinye isikhathi siyabelapha yeah into kanjalo. Usho uthi na insizwa nali jongo asengayidonsa intambo sizwe. Yeah ungayishaya. Angayidonsa.